Yeta mafianka siyoshaya mfano kale. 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 Umkhonto ndoda Yeta mafianka siyoshaya mfano kale. Yeta mafianka siyoshaya mfano kale. Yeta mafianka siyoshaya mfano Sote wanakona mfana yokubuta pege pesi. Lenti zitandugu mkwela manje sekfela ntinakona. Lape sote wanakona mfana yokubuta pege pesi. Lenti zitandugu mkwela manje sekfela ntinakona. Lenti zitandugu mkwela manje sekfela ntinakona. Lenti zitandugu mkwela manje sekfela ntinakona. Mfano yotwala mzima mhlazo ushaya umasheshi. Uyobekela ngesigamu uyoshaya hlanu wenu uyokumanyisa amakunda. Mfano yotwala umzima mhlazo ushaya kwenyokanyo. Uyobekela ngesigamu uyoshaya kathathu wenu uyokumanyisa amakunda. Washawa mfana washawa washawa mfana baya shayapa. Mfana washawa mfana washawu. Mfana washawa mfana baya shayapa. Mfano yotwala umzima mhlazo ushaya kumafa. Uyobekela ngesigamu uyoshaya kathathu wenu uyokumanyisa amakunda. Yashonani sizile manqoba kude jubumila ngizuphu siyatela siyathulula inkinga siphelile. Ithekvezela makoti siyasehla ikhuni uyancipha umnyango emva kwesonto bazohlaloba labonke abandithi. Utshela mina wethu nguthi ujula indunduma ngumfazi ogabengasinqa endodeni yakhe. Uma cishe evuthela njengesicuni samaculo. Umlilo lo ushuba ngihanga eduze kwezitha zakhe. Shindidi mfazi wangalayo ngithi uyothi uyabonani uma ungayibonanga indanda. Ngithi ngumbangele lekha ligijima mina ngunyawo zesoka zechamazolo uphuma kwelanga. Ididi nyawo zentombi ikhetha amabala unyathela. Umshayi wendoda ibize ngonini usanda sethuthi siyabamba siyayeka. Usanda sesoka siyabamba siyankonofela. Ngithe nkonofela yebe amankonofela fulela yebe amakoti kuyanethe ethayini. Ngithi inkunzi lenkulu
nompunyo lengele ngelunde nyabe nembili nomputhala kanye nomalco ukubonga kwekuza sakumanyiseni abanye bagayilala abanye abajayivuleti mina zindaba zenze kenzeleni nasesazi utshela mina wethu ngumdaka noma naphanapha nguqoza sebegijile nguqekida kalingana inabuye nentamba zimlingane okhala simlingane ezaziyo ekhaya untama kayituzi yafika ngithi mpana uhlehle kabi ngoba uhlehleze ngihlomile vele into yomuntu umhluzi wempilo diliza mbele dilizi zakhetha ngoba kayisengeli phansi nethungu ubisijume kahle abajumele emasumbeni indaba zimnandi kokufika udlaba lidu la inobheke emhlangeni umama ungidlole ngabo ungidlole sengitshotshile umshado uzisonke umgcolo ushayile nathi ngithi zimbili zintathu esingaphansi komlele untuthwane shawula yini ibheke emandaba zithi ziyocelela abacula uqolo ngoba usulehlile sibona usihle umfoka masana sabona usanele umfoka zonde emsini sabona uthobani umfoka mnemo mfongo sabona uqinisele umfoka xa sabona ukulu umfoka shezi sabona ulangelihle umfoka jile enkani sabona ucetshulayo umfoka shezi sibona udela umfoka mngene sabona untuthwane sabona usele umfoka dlamini sabona uhebebe umfoka ndlovu sibona umajondo sabona usithenje sabona mali yabelungu sabona ujinanga uyidebheni layo sabona uthusana umfoka myele sibona undumisa umfoka jile enkani sabona nto yakho umfoka ndlovu ziphethe ngokubona ujaka amadakhane yebi yampahla walijakhela ukhona uye kwathetha umagagu umfoka mnguni phansi ehlabathini wathi ziyonqunya amakhanda iphele zonke lezo ntuthwane emandala itheni batshele bonke ukuthi mina ngumkhonto lombhajo enxebeni phezu kwelundu zinja zimlumi ziyamzungeza thina umkhonto amanxeba umfoka khula ngeke bengenzela udosi yimwethu ngulainamutshe lole ngamaketanga umketekete kuqelele ebhande siswini yazona indoda inganjengamlomo salukwaza nasempona sifuni siyaqeqebula ngesibona esibomvu umthakatho obulala omkhulu sathi uye lo ngena ndondo sathi uye lo nebaleka sathi uye lo wathiwa lobola amaqedwa abhala ifoni sathi uye lona uyimpela lona odla imali kaDr Kehlelile sathi uye lo wayekisa umasondo umsebenzini sathi uyimpela lona hleze ehluleka sathi uye kanye uyimpela lona holela umasondo ngamanje ushamlandelayo zana nami inkosi ingane ezeze tata wethu kuyehle Umfana omncane lwela uthuke lungaqhathiwe ziyoshaya ingwele uye wababaza wesenyoni siziya Umfana omncane lwela uthuke lungaqhathiwe ziyoshaya ingwele uye wababaza wesenyoni siziya Shebafeni usibamseshi ngasedubula skipita bubhuluwe lekhehla manyekinika usiba usekanti sidla nkabenye ubheme mantuyi nomhlambo libukushona wena usagile sephahla sikhombesha weziye ikhombe babanangu wayidlo wensofitha kuhle komongo kazi utholeni khuphuka lapho dithasha foka bakungangeziseni ufikela yimi wethu udipdipda sikazakhala nyabeni mukazibhakabhaka labola ngemuthesa labola ngemwashika labola ngephuanga ekhweni lakhe kwakhona wayidonsa ikhomba ngaphesheya uphelelani umfoka mdlulu wayidonsa usimiso manqele emthethweni wayidonsa uthuthuka umfoka amakhaya wayidonsa uthongathi umfoka cuku wayidonsa ufilofu wasakhaya wayidonsa intokazi yakhuzwayo uphindi wayidonsa unqobo umfoka dlamini enkani ithe iphetha yayidonswa yigongo umfoka biyela kumabenge tata wenkosi omasikandi usibone sinamandla mina umafukuzelo makoti longene ngomnyama emendweni udwenze sinekabi ngoba kusine ezansi kwesibaya zafa zaphela iy'nkomo zakofu zasho kamnandi lezo njani magic fingers usibhamu siyajubula usibhamisa amasoka yebi amadubula egijini phansi kwanqule ehlanzeni umfoka nondiva ya uye lo mfana oshaya isigcingo esihlukanisa unyaka sakho wena atata ithi bapusha amaqhuda bakamkiza kwibhaskila usoka le ntombi ekajile apha endlini untaka beyijuda beyiqekela amasanga ithi bapusha mdladlambe mtshelo katshelakele mabili amasanga khona lekuya nalokuye kani nabahadela dogs ithi kwikibhodi bapusha ejejeni bakambuthuka khanyisa yeli yasikadekele kanti kwikostina
Abusha yona mhlobo mfakajana Kwela mabhenanyana Ngithe kubo Bayodipha banenyo Babusha chuchani mfakanto Umfakamzilo ongalandela Phansi bathenjini Sikhulu isikimi samafana bamngeke niseze kuso sihlalo Woza mfakamsezana Woza mntakamani Awubabize nje abafana bamphela abanebongo mina Abafana laba Sana we madoda. Phinde angibuki. Ayidada madoda ngeke takumfoka bongoza. Singasethe ukuqoba sebegqobile sengathana soblungu gogo mamleketwa. Njalo. Ayidaba madoda ngeke sangimama sangizole sikhanda ngisola nto ngeke ngina modile lokho ngizokuqo. Sayimsana wethu ukuba zamakalakala kumangu lingana sashalela ukuba zamashana zawasha zasale manzini. Tata kilikiti aliqinga sekudele khanda khanda nekulo sekuyi. Ngibela nje lamasuma lokauza bakuze njena shokolo. Mathi yakhala kodwa sebenze ngokazi asabemba khona bakithi kukude lasikamka khona bakala seyimzela lethu -2 anguyisa Itimbo usibaya side simandwe kusiyinkomo engenampondo kuphela Isho ngoba naye lo ohleze phaka umqhele akanangoma Ake ngisho kanje